Sanibonani babukeli, yilwi champion leli sesiphinde sahlangana futhi. Ukukho lomshakazi ke champion mahambe hlala tholakala ngapha nangapha sihlangana kuyi Mafiki TV ngezinganekwane. Injongo yethu ke ukufundisa, ukunikeza ithemba nokujabulisa futhi. Ngifuna sike sihlehle kancane sibuyele endulo la sasingenawo khona ama TV sasingakwazi ukubukela o generations ozalo nezinye izitori ezifundisayo, kodwa sasiyithola imfundiso kubazali bethu ngezinganekwane. Hayi mangabusachitha isikhathi mangene kuye inganekwane yanamhlanje kwasuka sukela amnqeshe indawo zolweni. Kwakukhona unkukhu kwakuyindoda yayizihlalela yodwana yayinesihlahla sayo yayisithanda kakhulu. Yayizothamela nje umthunzi kulesi sihlahla izipholele kamnandi ilanga malishisa. Wenza kanjalo unkukhu wahamba waziyela phansi kwesihlahla sakhe waphumula. Uthe saphumulile kamnandi kanjalo unkukhu wezwa ngento ithi wethu unkukhu wacethwa zichamela ke lapho akabalekanga kanje unkukhu. Wadla ngejubane wahlangana nobani nonogwaja. Wathi mayihlangana nonogwaja kanjalo wabuza unogwaja, ubalekani wena unkukhu? Nami nje ngive nje ngento esethi wafa wena ogwaja. Hayi umntana ozikhundla khundla etamzela tatam. Yawazi kunogwaja into eqhambayo mayibaleka. Baleka unogwaja hlangane nembuzi. Ibuza imbuzi, ubalekani wena ogwaja? Nami nje ngive nje ngononkukhu nje unonkukhu nje uthi nje naye nje uve nje ngento esethi wafa wena ombuzi. Hayi yabaleka imbuzi. Yabaleka nje isabaleka kanjalo yahlangana nani nonkomo. Unkomo besebuza, ubalekani wena ombuzi? Nami nje ngive nje ngonogwaja nje unogwaja nje uthi nje naye nje uve nje ngononkukhu nje unonkukhu nje uthi nje naye nje uve nje ngento esethi wafa wena onkomo. Hayi wabaleka unonkomo, wabaleka wahlangana negusha. Abuza ugusha, ubalekani wena onkomo? Nami nje ngive nje ngonombuzi nje unombuzi nje uthi nje naye nje uve nje ngonogwaja nje unogwaja nje uthi nje naye nje uve nje ngononkukhu nje unonkukhu nje uthi nje naye nje uve nje ngento esethi wafa wena ogusha. Hayi wabaleka unogusha, wabaleka wahlangana nekati. La bese libuza ke kati, ubalekani wena ogusha? Nami nje ngive nje ngononkomo nje unonkomo nje uthi nje naye nje uve nje ngonombuzi nje unombuzi nje uthi nje naye nje uve nje ngonogwaja nje unogwaja nje uthi nje naye nje uve nje ngononkukhu nje unonkukhu nje uthi nje naye nje uve nje ngento esethi wafa wena ukati. Hayi linyawuza ikati nyawu libaleka. Hayi labaleka lahlangana nenja. Hlangana nenja yabuza, ubalekani wena ukati? Nami nje ngive nje ngonogusha nje unogusha nje uthi nje naye nje uve nje ngononkomo nje unonkomo nje uthi nje naye nje uve nje ngonombuzi nje unombuzi nje uthi nje naye nje uve nje ngonogwaja nje unogwaja nje uthi nje naye nje uve nje ngononkukhu nje wafa wena onja. Hayi yakhala yashamkhulungwane nje yabaleka. Yabaleka hlangana negaga. Ukuyinyoni ke lokho. Inyoni nje nombadlana ngathi bu green nyana wena bumbachi lenyana wena bu orange nyana. Abuza unogaga,
ubalekane wenonja nami nje ngive nje ngonokati nje unokati nje uthi nje naye nje uve nje ngonogusha nje unogusha nje uthi nje naye nje uve nje ngononkomo nje unonkomo nje uthi nje naye nje uve nje ngonombuzi nje unombuzi nje uthi nje naye nje uve nje ngonogwaja nje unogwaja nje uthi nje naye nje uve nje ngononkukhu nje unonkukhu nje uthi nje naye nje uve nje ngento esethi gqa wafa wenogagathi nogaga ayayibambe lapho akho into ezongibulala ke mina yikho nje into ezongibulala nje sidalo nawe imali lapho ungabaleki kahle phola mdoko uyashisa nje khonto ezangibulala mina khonto nje ezangenza nix phola mdoko uyashisa ibambe lapho unkukhu lokhuluma ngaye yimo behleli phezulu kwesihlahla ngizidlela iapula iapula laseke nalo seliyaphapha liyawa laqatha ke duze kwakhe maliqatha kanjalo wabale uthe mayibale ngithi ngiyambiza ngifuna ukuchaza ukuthi yimi lokuyisaphula ngemistake wabe sebaleka ke lapho kunonkukhu wayoshona emahlathini akho into ezabulala umuntu la yena nje uphathwe nje ubugwala hey wakhathala kanjalo kunja wahlala phansi wabona thawu bengibalekela amahala wahlala phansi yaphela kanjani insomi chos chwabalala yaphela njengoba esichila ukuthi injongo yethu ukujabulisa ukunikeza ithemba nokufundisa isifundo esisithola lana ukuthi mengabe ubhekana nenkinga empilweni ungavani ube igwala ubaleke ungekayihlolisisa inkinga leyo ukuthi ngabe ingakanani ubukhulu bayo kumele uqale uthi ukubhekisisa kancane ukuthi le nkinga lena ngabe ngampela khona inkinga ezonginikezana okanye ngayinqoba yini uyibheke insusa yale nkinga ukuthi isukela kuphi le nkinga njengoba nje mina seyifuna ukungihlasela then ungathola ukuthi abe kuyinkinga nje ezizela nje ngandlela encane then bese uyayilungisa danko